He lifted me up From the deep mighty and he planted my feet on the hills Hallelujah. Hallelujah. Asibingelele kubafundisi, men and women of God. Egameni likaJesu, ake nibashayele izandla nisho amen omkhulu. Asibingelele kuzo zonke izitha zikaSathane ngegama likaJesu. Angiphinde ngibingelele kwizitha zikaSathane ngegama likaJesu. Asikhahlele kwindlovukazi sithi bayede. Wena wendlovu. Basalwane, mangithi niyizitha ngathi khona abangakuthandi. Niyizitha zikaSathane. USathane ngeke aze akunikeze ne thank you card. Noma ungamsebenzela ngeke aze akubonge. Malibonge igama lenkosi. Angibingelele my wife, my precious gift. The secret of a successful man is a strong woman behind. Ngade ngishumayela namhlanje, ngikhathele izwe emshini, kade ngishumayela kaBishop, angiqedanga intshumayelo, wehla uMoya oNgcwele in a mighty way. Izolo ngishumayele, ngizoqedela intshumayelo izolo. Nginesifo esikhona, ngithi ngiyashumayela ngayiqeda intshumayelo. Kodwa makukhona nenkosikazi ngithola amandla. Ya, abantu bangihlonipha, bazi ukuthi imfihlo yami ilele la. Sithandwa sami, can you greet these people? Batshethu, uyabathanda, awubabingelele. Anamukele the mother of many nations. Let's stand on our feet and welcome Mrs. NJ Sithole. Glory to Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ngokukhulu ukuyithoba ngithanda ukubingelela abafundisi, abaphathiswa beimfihlakalo zezulu. Ngibingelela indlovukazi ngokukhulu ukukhetheka, amen. Ngibingelele obaba, ngibingelele omama, ngibingelele abasha kulihle igama lenkosi yami Kristu Jesu. Hallelujah. Ngibingelele umnikazi wenkonzo, uMoya oNgcwele okhona phakathi kwethu. Hallelujah. Ngoba uthi yena uma bebabili noma bebathathu behlangene, behlangene ngaye, mememeza elakhe igama, naye ukhona. Akasho ukuthi ngizoba khona, akamenye, ukhona. Hallelujah. Ngiyambonga bazalwane uNkulunkulu, umama uJobe ngumntwana kaNkulunkulu, ngisindisiwe, amen. Ngiyasenyanya bazalwane isono, amen. Hamba endleleni ngithethelelwe ngumama ohambayo elalela uNkulunkulu, amen. Ngingezudonsa kakhulu, imfihlakalo yokuqala namandla kaNkulunkulu okuqala engawabona empilweni yami, amen. Ngoba ngangeyona le ntombazane egangile, amen. Kodwa imfihlakalo yokuqala engayithola, i-relationship yami noNkulunkulu, ukuthi uma ngabe sengithandaza kuzwakala ukuthi ngixoxa nobaba wami, sixoxa umlomo nomlomo. Haleluya! Manje kumnandi ukuhamba wazana naye. Haleluya! Ngeke ngize ngisho ukuthi ayi bantu abasha, uyabona uma usawukhathele letha kumama uJobe, ngoba umama uJobe uyazana noNkulunkulu wakhe, uyaxoxa noNkulunkulu wakhe, amen. UNkulunkulu wami akusiyena lo nkulunkulu osheshayo ukuzwa bese ephuza ukuphendula. Haleluya! UnguNkulunkulu othezwini lakhe uyakulinda izwi lakhe ukuba lenze, uyalenza izwi lakhe, amen. Haleluya! Hayi, ngivumelani ukuthi uNkulunkulu engimkhonzayo akafani nabanye onkulunkulu. Ngivumeleni bazalwane ngisho ukuthi uNkulunkulu engimkhonzayo, haleluya, wanikela ngendodana yakhe yodwa uKristu Jesu, haleluya. Ngivumeleni bazalwane ngisho ukuthi ithuna likaJesu li-empty, haleluya. Amanye amakhosi amathuna agcwele amathambo, kodwa uJesu esimkhonzayo noNkulunkulu esimkhonzayo ithuna li-empty. Oh my God, ngivumeleni bazalwane ngisho amazwi asho uDaniel ngelinye ilanga, wathi impela, ah, Jesus, impela uNkulunkulu wami uyaphila. Haleluya, haleluya. Uma sifunda encwadini kaDaniel, uma sesiqhubeka uNebuchadnezzar inkosi, haleluya, uyafakaza naye, usesho amazwi ebekade esho uDaniel ngokwazana noNkulunkulu, uthi impela nami ngiyafakaza ukuthi uNkulunkulu wakho unguNkulunkulu wawoNkulunkulu, uyinkosi yamakhosi, ungumbusi wababusi, ungumambuli wemfihlakalo. uNkulunkulu esimkhonzayo, haleluya, haleluya. Siyabonga uNkulunkulu ngale ndoda abazalwane, ubaba uJobe, amen. uNkulunkulu wangithanda nje nami, amen, haleluya. Wangithanda ukunikeza ibhansela, amen, haleluya, haleluya. Ngeke ngithi noma ngilele ekhaya ngisele nabantwana, haleluya, ngithumele umoya oyingcwele, ngithi wena baba uyamazi, mina ngimazi, wena baba uyamazi. Ngithi baba akwenzeki intando yakho, kungenzeka intando yomuntu, kodwa kwenzeka yakhe intando. Nginamahloni bazalwane ukusho ukuthi le indoda kaNkulunkulu evuswe uNkulunkulu esikhathini sokugcina, amen, haleluya. Akubona bonke abantu abazoyifakazela lento, kodwa khona abantu kule yikhathi zokugcina abazombulekelwa imfihlakalo yezulu, haleluya, abazofakaza ukuthi le yindoda kaNkulunkulu evuswe uNkulunkulu ukuzovusa ibandla likaNkulunkulu, haleluya. Ngivumeleni bazalwane ukuthi amabandleni ethu asalikhuluma iqiniso, sesiyacompromise, sesifuna iquantity instead of equality. Ngivumelani bazalwane, haleluya. Uyazi ukuthi ngeke ngisho ngithi hey, ngiyambonga uNkulunkulu kwesinye isikhathi. Uyazi ukuthi uNkulunkulu uke enze into kube ngazathi ithi attack from devil, kanti uNkulunkulu ufuna ukuzibonakalisa yena uNkulunkulu, amen. Uyambona uDaniel bazalwane, amen. Lithi izwi kaNkulunkulu sasesiphumile isinqumo sokuthi bonke abaprofethi ababulawe, malibongwe igama lenkosi, ngoba babengakwazi ukwambula iphupho likaNebuchadnezzar, futhi babengakwazi ukuthi bese belichaza lelo phupho. It was so difficult, amen. Hayi, mase athi nje ubaba ake ungibulele iphupho kade ngiliphupha ebusuku, uphinde futhi usho imfihlakalo, hayi into enzima kabi leyo, amen. Kodwa kwakubiza ukuthi kube khona umuntu, amen. Uma ngabe uDaniel ke eseyo ese ese sekuyithani yakhe ukuthi ayobulawa, mind you, eyobulawa, amen, itheni yakhe yokuthini, ayobulawa, amen. Kodwa yathi mayifika induna yomlindi yemlinda nkosi, yathi mayifika kuyena isithi izombulala, wathi uDaniel, he mina ngihambi ngaleya ndlela, mina ngifuna ukuya enkosini ngiyoyichazela iphupho, amen. Ngichaza ukuthini? Uyabona, uma ngumntwana kaNkulunkulu kumele ukuthi uSathane noma kuthiwa uplaneni ngempilo yakho esewuvulile ufreeway yokuya esihogweni, wena ngenxa yokuhlala kwiposition yakho ushintshe indlela, uthi hayi, angihambi ngale ndlela, ngihamba ngale ndlela, amen. Shintshe instruction, amen. Wathi hayi, mina ngifuna ukungena phakathi enkosini, ngifuna ukuyitshela iphupho layo, amen. Yazi ukuthi uMoya Ngcwele wathini kumina? Wathi uMoya Ngcwele uyabheka ukuthi abanye abaprofethi basebe nezanusi nezangoma zaseyibulewe. Amen. Kukhona nezinye ezayisazobulawa emva kaDaniel. Kodwa ukungena kaDaniel, amen, engena enkosini kwasurvive abantu abaningi. Amen. Haleluya! Anginamahloni bazalwane kusho ukuthi la endaweni yasesibuswa bazalwane. Amen. Sibuswa. Siyabuswa. Amen. uNkulunkulu unepurpose yale ndawo ukuthi le ndawo ibuswe uJehova. Haleluya! Anginamahloni bazalwane ukumemezela ukuthi mhlawumbe umuntu omusha ukhona laphaya. uNkulunkulu ufuna ukuthi hayi wena uthi sangikhathele ukubuswa uSathane kepha manje sengifuna ukubuswa emazulwini. Haleluya! My God. Amma uNkulunkulu bazalwane kakhulu kakhulu. Amen. Kakhulu kakhulu. Ngibonga uJesu kahle hle. Uyazi ukuthi nina ningabangani isibili. Amen. Ngenxa yegazi elachitheke eGolgotha bazalwane. Amen. Bonga abafundisi bazalwane ngendlela emangalisayo. Malibonke igama lenkosi. Hey, ngibonge uNkulunkulu owenzile ukuthi sazane. Amen. Ngibonge bonke abenzile lemvuselelo ukuthi ibe impumelelo. Amen. Ngisho letha amanzi bazalwane, ngiyambonga ngegama laKristu Jesu waseNazaretha. And anginamahloni ukuthi iminyango bekade ivaliwe years ago izovuleka, izovuleka, izovuleka. And uNkulunkulu engimkhonzayo akazoyixosha izitha zakho. Amen. Akazubaxosha laba kade bekuphukuluza iminyaka yonke. Uzothi make sure ukuthi bakhona bayabuka uNkulunkulu wakhe akublessa. Hallelujah! Ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo, he is the fireful God. Amen. UnguNkulunkulu ongumlilo odlayo. Amen. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane, I don't want to waste time. Hallelujah. Hayi bazalwane, ngivumeleni ngimnikeze icredit ubaba uJobe bazalwane. Ukuthi walalela uNkulunkulu ukuthi itende lize la kwi-esiyabuswa. Malibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Nginobufakazi obuningi obuvalelwe la emathanjeni ami. Amen. Hallelujah. Ngiyambonga uNkulunkulu ngale ndoda abazalwane. Hallelujah. Uyamesaba uNkulunkulu. Malibongwe igama lenkosi. Hallelujah. Ngiye ngize ngisho nje ngithi hey, uyazi ukuthi abazalwane ufana ngabe baya bayajabula. Ngoba experience is the best teacher. Amen. Ubaba uJobe izinto ayikhuluma la epulpiti ukhulunyiswa yiexperience. Amen. Uma kukhulunywa ngomuntu ofebile engakakholwa. Amen. Kwakuyena lo muntu. Amen. Kodwa uma esikhaleni phakathi kaNkulunkulu nabantu ukuthi wo wo wo, enough is enough ngokufeba manje. Hallelujah. It is the time now to be saved. It is the time now for salvation. Hallelujah. Hallelujah. So uNkulunkulu wenzile ukuthi bangene emanyaleni. Amen. Athola inqwaba yezingane engakazani noKristu Jesu. Amen. Athole azathole ngisho nangalesikhathi esasindisiwe, ngalezi zikhathi abafundisi besacompromise, athi kungcono ube nalo isoka elilodwa, kungcono ube naye nje uma sihlalisana oyedwa. Amen. Yingakho sibona eproducer kulezi insuku, eproducer ivangeli elipure. Amen. Hallelujah. Ikuthi umile ukuthi nawe osasindile enkambeni, baleka, baleka, baleka. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Khona abantu abathandiwe abazalwa noNkulunkulu. Khona abantu abathandiwe uNkulunkulu kule ndawo. Amen. Itende lonke singabona abantu begcwele la, kanti uNkulunkulu uzela abantu ababili. Haleluya! Izulu alivumanga izulu ukuthi laba bantu baze bafe baye esihogweni. Kodwa uNkulunkulu wasweva ingalo yale ingalo yale ndoda ukuthi ayize la ukuze batholane noJesu basindiswe. Praise the Lord. Mbonga uNkulunkulu bazalwane. Kakhulu kakhulu kakhulu. Amen. Ah, umuntu uma asaphike nani bazalwana ngagcina nje. Esethatha isikhathi sonke. Amen. Hallelujah. Ngibonga nje kakhulu uNkulunkulu. Ngumama oyingane eziwu8 bazalwane, umama wabantwana abawu8. Amen. Hallelujah. Indlela kaNkulunkulu ayifani nezindlela zabantu. Amen. Amen. Ingane zami ziwu8 bangcwele. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu nje wavela wangishaya ngebhansela. Amen. Hallelujah. Wangishaya ngebhansela uNkulunkulu ngezikhathi zethu. Amen. Hallelujah. Ezami zaseswini zu3. Amen. Kodwa mase zizonke zu8. Malibonga igama lenkosi. Hey. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane, mina ke ngaprofetha empilweni yami. Amen. Ukuthi angisona isihluleki. Malibonga igama lenkosi. Hallelujah. Ngase ngiprofetha futhi naphezulu kwekhaya lami. Amen. Bekuye ukuthi uma sinama birthdays lapha ekhaya sihlale sitshenana amaqiniso ngezwi likaNkuluNkulu. Malibonga igama lenkosi. Ngibatshena abantwana ngithi mina it is not the end of the world. Amen. And akufuneki ukuthi kukhulunywe ngapast tense ukuthi obaba uthole babe nje. Ngathi uNkulunkulu akavusa abanye obaba uthole khona kuleli khaya. Amen. Hallelujah. Ngikhuluma nje ekhaya lami akukho ngisho eyodwa ingane engasindisiwe. Hallelujah. Ngiyamhlonipha bazalwane ubaba uJobe. Ngikhumbula nje ngingakazazi nezinye izingane. Ngoba phela kubona omama beingane abavele bambulekela ukuthi izingane zabayihambe zohlala nomunye umfazi. Amen. Abanye bayebethi hayibo lo mfazi loyo usile yini ekhanda, abanye bekhulumela ukuthanda kwabo. Amen. Kodwa uNkulunkulu emuhle. Ngikhumbula nje le ndoda kaNkulunkulu uma ngabe ikhuleka ibize zonke, ibabize bonke abantwana bayo, ibabize emkhulekweni, ibaqoqe emkhulekweni. Hallelujah. Yababiza lento ingabonakali up until yaze yabonakala. Ngikhuluma nje ifamily yonke iphelele ekhaya kaSithole. Bayibathi ke abafundisi, umfundisi akamzali umfundisi. Praise be to God ukuthi ekhaya la kwami bazalwane ukhona umfundisi. Amen. Hallelujah. Khona ama worshipper. Hallelujah. Khona abaprofeti abakayiboni ukuthi babaprofeti. Siyabatshela ukuthi hayi wena umprofeti wena. Wena umngumambulo wemfihlakalo zezulu. Hallelujah. Hayi ngimile esikhaleni. Ngimile nami esikhaleni ngithi hayi we mama ake uvule amehlo kamoya. Hallelujah. Ake uvule amehlo kamoya, akawukhiphele inhliziyo eyitshe ufake inhliziyo kamoya. Amen. Into ehlupha abantu abaningi bavele babheke ngokubona. Uyazi ukuthini? Uyabona lento engazathi ithi problem iyona nto ene breakthrough yakho. Amen. Mina ingane ngayithatha kwangathi nje ngibulima kwabanye abantu, kodwa praise be to God ukuthi imindeni eminingi isurvivile kulezi insuku. Even abafundisi behlela abazange baze baqhamuke sebesindisiwe. Kodwa kukhona izinto ezinkulu. Hallelujah. uSathana bekade baplanele zona, kodwa uNkulunkulu emuhle wababeka kule ndawo. Praise be to God. Imindeni eminingi sizakele. Hallelujah. Imindeni kukhona abazalwane ade beyifihla ingane zabo. Athi hayi ngintombi. Khona abanye baze bayongena emshadweni impela, athi ngintombi into eqamba amanga umzalwane. Kuyothi sengibhula iveli sekuthiwa ke hayi ke ake siye phela sithathe ummese siyosika ikhekhe, kubonakala ukuthi hayibo kade ladekezwa ikhekhe. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane, sinikeza amathuba amahle kangaka. Hallelujah. Ya, ngoba vele abafana phela baphethe imese. Amen. That is why kubalulekile ukuthi intombazane uhlale uvalile. Hlala ngentombi, uhlala ngentombi. Noma sebekuthuka bethi ushimile, kodwa uhlala ngentombi. Amen. Ah. Khona abazoza nemmese emkhulu le evele ivuleke ngathi iyakujikijela. Hallelujah. Khona beza namamese. Ngicela uMamjobe izandla. Hayi ngiyazwela ukuthi liphekwa kuphi ibhoda. Wayengazi lutho lonkosikazi ehlangana. Kodwa namhlanje is she is a pastor, she's one of the pastors in one of my branches. Uphethe ibandla lami elikhulu lise Claremont. Ngibonga uNkulunkulu nami ukuthi ngifumana umusa. Ngithi kade ngiyinja. uNkulunkulu angipresente nge brand new parcel. Ngaba ummeseke nami ngayovula iparcel. Ngiphatha kahle bazalwane. Kodwa inkosikazi silindele usuku. Siyabeka bebe. Sibengile. Hallelujah. Kumnandi kuba la. No kumnandi kulosibona sihleka njengabantwana bakhe. Kumnandi kuba nonkosikazi osaba uJehova. Useshumayeleke unkosikazi ushumayelile. Ya umprofetikazi abanye bamzwile prophet, she is the prophetess. And bomlalela unkosikazi mekhuza. Ethi hayibo awuyibheke le nto. Ngoba thina amadoda asiboni abantu besifazane banamehlo okhozi babona into isekude. Mhlambe bakoni indoda iyathanda uqinisa ikhanda. Ankosikazi uyabothi hayibo. Mbheke usibana nomeza nje kodwa khona ispirit eza naso. So kufanele umlalele unkosikazi, ingozi indoda engamlaleli unkosikazi. Kade ngimtshethe njengokhona nje ngishumela kamnandi. Ngibona izwi liphelile kodwa manje ngishumela ngihappy. Noma sesingayivala inkonzo sekhulumile. Sithandwa sami. I-sweet i-born of Kentucky. Phela kuba ngathina abantu esisindisiwe asibathanda asikwazi ukusho amazwi amnandi. Ngahlala userious. Webangcwele. Uqinisile unkosikazi, ingane zethu, ingane zami zokuyigonile, ngizobona kusasa ingane yayiphikiwe. Yayikhonjwe kwenye indawo, iyashumela. Le ithi usitholo, it's my son. Ushade nendodakazi kaMamahla, bazofika bobabili kusasa. Nizobabona. The guy is powerful. Ngamthandazela, ngamplejela. Mina nginemfihlo yokunikela. Wena unikela ungazi. Umnikelo wami uhamba ongikhulumela olandi. Nansi enye iyashada. Wayilanda. Engangifuna ukungifuna ke le. Beyifaka umoya. Sebeyibhale kuyifa ukuthi izothola indlu. Kodwa ngathi umnikelo waqhobhoza. Yashiya ngathi yahla babuza indaba ukwenzeni ubaba wakho manje. Kanti manje mina ngiyibambe emfihlakalweni. Ingane yakho ungakhuluma ukuthi hey wena lesifetshana uyayithuka. Wothola ungakwenza kanjani umprofeti? Ingane zami zonke ngiqambe ngamagama. Khona uNdumiso upastor. Malusi umvangeli, khona uSiphamandla umalusi, he's a pastor. Zonke nangu ufike. Labo ubiziwe lo nomnyeni wakhe la uNkulunkulu usekhulumile ukuthi ngizobasusa bayima kwenye ama branch ami bobabili bo ngiyobapha ngiyomgcoba lo. Ngiyomgcoba lo. Fanele enze kahle umsebenzi kodwa enze kahle umsebenzi. Angalali. Ngani yami ayiphathe kahle. Umqhule ngendololwane mntana mawusibathi. Romeo uyangikolota. Yabona uThixo uyasithanda ukusibona sihleka. Asivale inkonzo sigodukeni bazalwane. Kusasa ke kuzoshunyelwa. Ngishumele kakhulu namhlanje imini izwi lamalikho. Asiqhubeke nentshumayelo izolo. Siqedele umoya ingcwele ubekhuluma ezinye izinto. Judges chapter 16. Omunye ubuza uthi hawu ngoba mama Hlaba washumayela ngale ntshumayelo. Yebo kodwa umoya ingcwele imbula kwenye angle. Singashumela ngeso elilodwa la iziyophela imvuselo. uNkulunkulu athi revelation after revelations. Amen. Hallelujah. So ngicela niphelele leli sonto, ningaphuthela. Chapter 16 verse 13 and 19. Verse 13. uDelila wayesethi kuSamsoni, kuze kube manje udlale ngami, wangitshela amanga, ngitshele ukuthi ungaboshwa ngani. Wathi kuye, uma weluka amagoda ayisikhombisa ekhanda lami nezintambo zakho zokwelukwa. 19. Verse 19. Wamlalisa ubuthongo emathangeni akhe, wabiza umuntu, waphucula amagoda ayisikhombisa ekhanda lakhe. Wamlalisa ubuthongo kuphi? Emathangeni. Khulumani class, wamlalisa ubuthongo kuphi? Emathangeni akhe. Emathangeni. Wambeka la. Bayazi komama imfihlo. La. Angiqondile ukukhuluma imikhuba. Ujiyelele. Amadoda amakhulu amakhulu kaNkuluNkulu aphelelela. Ngizoshumayela ke namhlanje. Umoya ingcwele ngifika la wathi awu 3 amadimoni abambe le ndawo. Elokuqala iwitchcraft. Lobuthakathi, khona abathakathi bathakatha besindisiwe la. Bathakatha benkonzweni mfana. Elesibili idimoni elibambe le ndawo libambe ngempela elobufebe. Ufetshwa kakhulu kule ndawo. Ngizoshumayela namhlanje. Ngizoshumayela namhlanje, ngivumele ngishumayele. Idimoni elibambe le ndawo kufeba kuze kufeba ipulpit. Kufeba nezinceku zikaThixo kule ndawo. Can I preach tonight? Can I preach tonight? Can I preach tonight? I'm gonna preach about the seven locks. Seven locks of Samson that were shaven off. Seven locks of the church. Ngizokhuluma ngalamakhota awu7. Which are these seven locks eyisuswe ebandleni? Imaphi lamakota? Awu7. And number 7 usho perfection. And uDelila mayizomgunda uSamson wamgunda the seven locks, and number 7 usho perfection. Completeness. Number 3 demon elibambe le ndawo libambe ifinance. Finance. 1 witchcraft. Abanye bala nje bakwi-mission. 2 ufebe. And kuyafetshwa. Angcono iphelele inceku. Mfundisi makwathi kuyafetshwa la. It's a spirit esikhishwe esihogweni. Uyazi yabona njengoba ngisuke ngibiza nge-word of knowledge ngithi umuntu othile kwenkathi uthi uthandazela abantu la uzufebe ebuqukuka la. Uthi ubeka umuntu izandla kusuke kungeyona inkinga yakho, uthi umoya ngcwele lo muntu ubanjwe yilezi nkanuko. That is why bebalekile abantu la etendeni. Because the spirit si heavy. And uma singayithathi iposition yethu nizobona izisu ebandleni. Asithandaze. Thandaza mfundisi uMakhanya. Baba, ngegama lika Jesu, uNkulunkulu onamandla wonke. Baba, siyabonga sakhulumile kulomzuzu. Baba, sidedela wena somandla. Baba, sithi akekho ozobuya afane nawe. Baba, ngegama lika Jesu waseNazaretha. Baba, simelana nalokho sekukhulunyiwe kule ndawo njengoba umfundisi ekhulumile. Baba, ngegama lika Jesu waseNazaretha. Baba, sidedela wena moya wokuphila. Baba, phinda uyenze umsebenzi wakho. Baba, ngegama lika Jesu waseNazaretha. Phinda uyiqale kabusha le ndawo. Baba, siyabakhulekela. Baba, sithi ngegama lika Jesu waseNazaretha mabasinde kulomzuzu. Amen. There is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. There is a race. There is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. There is a race. There is a race that I must run. There are victories to be won. Give me power every hour to be true. Lethi iBhayibheli izolo sibonile umoya ingcwele ekhuluma ngami ngohlobo lamaFilisti elalibhekene noSamson ngathi ayehlala emadolobheni awu3 iAshdod iGad neGaza. Well, ngeke ngisabuyela emuva ngiphinde into engikhuluma ayikhuluma izolo umoya ingcwele, kodwa uSamson webhekene nalezi inhlobo ezintathu zamaFilisti njengoba nebandla libhekene nazo. Impilo kaSamson ezalwa, ukuzalwa kwaSamson, it was a miracle. Lithi iBhayibheli kwafika ingelosi kaNkulunkulu yakhuluma nonkosikazi kaManowa, yathi uzakukhulelwa, lokho ozakukhulelwa kuzoba ngumnaziri kaNkulunkulu. Make sure kunezinto ongazuzidla because lokho okukhulelwe kungumnaziri. Nathi njengebandla likaJesu siyadayetha, kunezinto esingazidli, ayi ngoba singayithandi, inyama yethu iyayithanda, kodwa sikukhulelwe akuzwani nalokho okufunwa inyama yethu. Ake nithi amen bazalwane. Unobaba wasesemzo sashona ukuthi udonda meshada unkosikazi wakhe wayengawufuni ufish. Lo baba ephila ngokodoba ufish, every time ebuya nofish lo mama uyanyanya. One day lo baba ebuya nofish ewuphe efryer, uthi unkosikazi ngizwisa ungiphe kancane adle. Athi awungiphinde futhi. Athi awungiphinde. Wathi indoda, habe, something is wrong here, lo muntu bengawuthanda ufish. Wathi wema umfazi wami bengawufuni ufish, kodwa kulezi insuku uyawuthanda. Wathi umakha umbuzo, ugcine nini ukuya esikhathini, ugcine nini ukuya kumamenzisi? Kwathola ukuthi useneyinyanga engasayi kumamenzisi. Kwabonakala ukuthi njengoba engasayi kumamenzisi akuseyena othanda ufish, kodwa yilokho ngaphakathi, ngoba kuyimbewu kababa iyona ethanda ufish. Yena ubeyizonda, kodwa ngenxa yembewu kababa usewuthanda ufish. Nathi njengebandla likaJesu sinembewu engaphakathi eyenza sidayethe isi. Oh my God, nisekhona, nisekhona basalwane, nikhona? Into enza singajoli imbewu engaphakathi, ingane engaphakathi. Nathi siyathanda kodwa ungene ngaphakathi, ngoba uma ukhulelwe unama likes and dislikes. And ngeke usurvive uma ungawabambi ama principles omuntu okhulelwe. Niyabona isihlahla lesepetshisi, ipetshisi, peach, alikho safe ipetshisi malilenge esihlahleni, ngoba kuhamba kuhambe li-attackwe yilwane ezincane libole. Kodwa ngilithanda ipetshisi malikhishwa, lithathwa lapha lizofaka kwithini. Wena uyolithenga esitolo, uthenge ithini lamapetshisi, phakathi kwethini khona ipetshisi, phakathi kukhona ujuice. Ithini uJesu. Ah, Nisekhona abazalwane? Oh my God, ake ngithi ithini nguwe ipetshisi uJesu ujuice lo wenza ukuthi lingaboli, umoya oyingcwele owenza libe all preservayo. Lithi iBhayibheli lami ngenxa yesikhathi ngoba iSunday, uSamson mezalwa uManowa, unkosikazi kaManowa utshela indoda ukuthi hey, kufika ingelosi ithi kunomuntu ongivakashela wangitshela ukuthi ngizokhulelwa. Isithi indoda kaThixo, eh uNkulunkulu siyacela akakaphinde abuye lo muntu azositshela ukuthi uzophathwa kanjani umntwana, ngoba kubalekile uma uthola into uNkulunkulu ufune iconfirmation, ungaqale wenza into engakaconfirm uJehova. Bengakuprofetha abantu bethi ubiziwe, but yima uthi uNkulunkulu confirm, ngoba khona abantu ababhayizayo bahambe kungakabi isikhathi kuprofethwe kube kanti asikakafiki isikhathi, bengakayitholi i-confirmation. Lithi iBhayibheli lami yabuya ingelosi, ngoba uNkulunkulu uyalalela. Akufuneka ubhayise ushiye emsebenzini engaconfirmanga uThixo. Angiphinde futhi, akufuneka ushiye emsebenzini usazwe ngeziprofetho zabantu, akaphinde akhulume kuwe ukuze mase zixaka izinto ungablame umuntu, uthi ngalizwe iphimbo lakhe. Just these are my challenges, angibuyele emuva ngoba kwakhuluma khona ngikhuluma kuye, khona ngiprofetha kuye. Asambe, asambe. Oh my God, asambe. Lithi iBhayibheli wazalwa uSamson, wazalwa miraculously. Mezalwa kwangathi into raise ikhanda lakhe, waqala uNkulunkulu amsebenzisa. Ngenkathi emsebenzisa, it's the early church lisemandleni, kodwa ngenkathi esebanjwa ekhishwa ephuculwa ekhishwa amehlo, it's the church during the dark ages, during the time of Emperor Nero. Wabamba ibulala abazalwane, abanye besikwa ingone zamabele, oh abanye bethatha bofaka ezulu la khona khona amabhubesi, bejikijwa, abanye bejikijelwa emgodini onenyoka, abanye bejikijelwa la khona khona iy'ngwenya zibadla namabhubesi. Wena uyabusa, ulithole kahle ivangeli, awuhlushwa ngalendlela abahlushwa ngayo abapostoli, kodwa uyatetema, uyatefa, awazani noThixo. Khona amadoda afela ukholo, khona abesifazane ababulawa kabuhlungu, kodwa wena makuthi hlala ekhaya ungayi enkonzweni, awuyi. Ngenkathi ngaleso sikhathi uemparani ebulala abazalwane, isikhathi esifana noSamson esejele egundwe inwele ekhishwa amehlo, until kwaze kwafika inkosi okuthiwa uConstantine. Mayefika uConstantine, for my introduction, why he accepted Christianity, wabavumela ukuthi abaqhube abasazubulawa. Yila sibona khona kungena iRoman Catholic. Ake sihle into zethu, kungena iRoman Catholic. Yila sibona khona kwa introduce uPope. UPope wathatha indawo kaJesu. Njengamanje emaRomeni, emhlabeni wonke, uPope uhlonishwa, amaRoma amhlonipha njengoJesu engeyena uJesu. Ileso sikhathi ke manje wangena uPope noMaria. That is why amaRoma, they were the first church elaba involved with persecution of the Christians. And I believe most of the Catholics will die and go to hell. I say it with compassion. I believe most of them have died and they are already in hell. Some will still die and go to hell because ba introduce into ephambene nezwi. Ba introduce ukuthi umuntu mayefa uvaya endaweni ekuthiwa isehlanzweni, purgatory. Uma kunjalo sithi there is no need sishumele ngoJesu uma abantu bezovaya ehlanzweni bese bongena ezulwini, kanti iBhayibheli lami lithi zimbili indawo. Oh my God, lithi there is hell and there is heaven. Mawungahambanga kahle uyakuya. Jesus spoke 22 times. in the New Testament. He spoke more than the word heaven. Was spoke about hell for 22 times. Read your Bible. Aka izulu khulume kancane ngalo kodwa isihogo uJesu usimenshine 22 times. 22 times. Hell. And hell is not a joke. Hell is real. Angikho ke lapha ngizoshuma ngesihogo. Mengena uPope wathatha indawo kaJesu noMaria bakho. That is why ngithi amaRoma they won't go to heaven because they worship uMaria instead of God. But yet ngibe iRoma yethi Maria nina kaNkuluNkulu. Khumbula Maria virginess sakho. Joseph ocobileyo sikhulekele mayo ngifunda icatechism angicriticize into ongayistadishanga. That is why the Romans bathanda umhlaba alikho ilizwe ingekho khona iRoman Catholic. It's the first church njenge universal igcwele emadrobheni. And i-universal angikho, oh my God, angiyeke. Ngizongena lapho, ngizongena, ngizongena. Ngizongena, ngizongena. Oh my God, Jesus Christ. That is why. Did you know? Did you know ukuthi ezinye izinto esizenzayo zi-originate ema-Roman? That is why nge-Dark Ages, masizophela i-Dark Ages, sesingena kwi-third stage la iy'nwele zikaSamson seyihluma. Restoration, sibona amadoda njengoMartin Luther yayikhonza phakathi emaRomeni, yantshontsha ngelinye ilanga, yanyonyoba, yafika la kwi-papal state la kuhlala khona uPapa, yawontshontsha iBhayibheli, yalifunda, yafumana incwadi yabaseRoma ukuthi umuntu kanti uyakwazi ukusindiswa, asindiswa ngomsebenzi, sisindiswa ngomusa. uMartin Luther wathi hey, kade nisifihlela imfihlo, waphuma emaRomeni washumayela insindiso, kwaqala the Lutheran Church. Yaqala kanjani ungawaboni edlala amaLuthela? Kwaqala indoda ishumayela insindiso, baphuma emaRomeni sebelitholile iqiniso. You shall know the truth and the truth shall set you free. You shall know that niyakulazi iqiniso. Ilaqala khona ke manje New Dawn, third stage, kwaqhamuka uMartin Luther, kwaqhamuka uJohn Wesley. Nibona amaWesele sedlala nje, akayibamba insindiso. Oh, njengoba neqhola lengubo yawo, isikete esimnyama nelokhu ebovu iqhuzu omhlophe, base befaka isigqoko esimhlophe, bathi safika ezweni kwakumnyama, kodwa kwase kufika into ebovu, igazi likaJesu, kwase kuba mhlophe, kwakhanya engqondweni, kwakhanya enhliziyweni. Ungababoni sebedlala namhlanje, yaqalwa amadoda ayaziyo insindiso. Lithi iBhayibheli lami ngenxa yesikhathi angiyishothi kunishe lelokhuzana ngingene kumagoda ukuze namhlanje moya ingcono usize unga-intervene namhlanje ngale ndlela funa siyiqede lento. Lithi iBhayibheli me lapho uSamson uthi mfana babengabothi iy'nwele ziyakhula, awungise ngakumaphilasi amise lezi nsika, amise lendlu, wayobambelela kuwo. Mebambelela lithi iBhayibheli babejabula bengezwa, kanti uSamson uxoxa nomfana. Kulezi insuku noma uSathane esehlekisa ngebandla, liyi laughing stock ibandla. Nisekhona bazala? Athi ngeke ngitshele into ejulile, ngihlele ngishumayela ngithi mina zonke ezinye izinto uyabona le sacrament edliwe emaRomeni isinkwa lesi simhlophe, athi nginesimfihlo namhlanje libhala ukuthi HIS HIS, u-I umele u-Isis, it's a female goddess yase-Egypt, ngoba sobedla nabedla ngisonidla amadimoni, ngoba nje zonke izinsuku ezikhona Monday, Tuesday, Wednesday ziqanjwa amaKatolika. Sisebenzisa ikhalenda yamaRoma, asisebenzisi i-Jewish calendar. That is why lezi zinsuku ziqanjwe ngokweyithixo. Monday, moon god. Isithixo senyanga, moon god. Sunday it's sun god. That is why u-antichrist uzofuna sikhonze on a Sunday only. Athi ngibuyise kancane ngakangeni. That is why uCyril Ramaphosa uphasisa i-constitution beno-Roelf Meyer e-against i-Christianity. Noma nimvotelile u-government of ANC, kodwa imithetho elapha kule constitution imelene nani. Asiyeke-ke lapho ngoba akabi isikhathi nje, iyeza i-second coming, ngisokuxoxa. Number two, that is why kwalethwa lento yoku-introduce ye-Easter neye-Christmas. I-Christmas ayiqhamuki la kithi. Umhla ka-25 December, uJesu akazalwa umhla ka-25 December. Kwaku ngesikhathi sikaNero, Emperor Nero lo ebulala amakholwa, kwashona ubaba wakhe, wasejola nomama wakhe, bashada nomama wakhe, bazala ingane okuthiwa uThamuzi yendodana on the 25th of December. Mas mani celebrate umhla ka-25th, nisuke ni-celebrate usuku lweyithixo. UJesu akazalwa ngomhla ka-25 December. UJesu udlala ngoSeptember. That is why ngoDecember, ngoChristmas, kuney'ngozi ey'ningi, kufa abantu abaningi, kusuke kusacrificewa emadimonini. Can I go deep? That is why futhi nendaba kaValentines, asu-celebrate thina uValentine, kodwa abazalwane, ngoba ngenxa ukuthi abantu bami bayaphupha ngenxa yokuswela ulwazi, bayacelebrate, kanti uValentine akulona usuku labazalwane, usuku uSathane akafaka umoya obufebe. Kanjani? Kwakunesistela lasemaromeni elathandana nendoda eyayishadile, kuthi njalo ngomhla ka-14 December, 14 February, le ndoda ithumele leli sistela ikhadi, kwase kucelebrate uValentine. Ngamanye amazwi, uma abazalwane becelebrate uValentine, bathi happy adultery, happy fornication, bathi phezulu nobufebe, phezulu, baze bagqoke red and white. Ningalingisi lelizwe. Basezweni bona kodwa akusibo abezwe. Basezweni bona kodwa akusibo abezwe. Can I go deep? Can I go deep? That is why nango Easter, asithi thina siya kwi Easter. No Easter egg, izinto zamadimoni, because thina kunothi sithi siya kwi Easter, siya kwiphasika. When I see the blood, I shall pass over. When I kunezinto ezithe pass over our lives because of the blood of Jesus. Kunezinto ezidlulile, saprotecteka kuzo, asangafa because of the blood. Phela uEaster, umama kaNimrod akashadana, kwaku Easter. Manje mawuthi uya kwi-Easter, usho into yobuhedeni. Oh, siyeke, ngoba even nokhonza amadlozi akuqhamuki kule Africa, kuqhamuka eBabylon, unina wefele la originated all the gods. Happy, mina unkosikazi wami, I will never send a card, "Happy Valentines." No, nani nje la nize nithenga iy'moto, "Happy Valentines." That is why umshado, imishado inama-cracks. Asivali. Malibonga igama lenkosi. Ake sibukeke bazalwane, ake sibuye ngamehlo engqondo. Ngifuna sobheka namhlanje ikhanda likaSamson bese siyavala. Samson ungena akasenamehlo. I imagine la uma socket kuphuma ubovu, kuvuza nempukane. uJohn ezobhala incwadi yesambulo, baqale bamthatha, bamfaka emafutheni abilayo, bavala ngesidikiselo, babeka netshe, abila amafutha. Ephakathi umntwana kaNkuluNkulu kwadlula ama-hour athile, bathi for sure sekuphelile ngaye. Nabethi bavula bamthola uyaxwayisa phakathi, nabemkhipha akashanga ngisho nonwele, akwangasha nesikhumba, bamthola ukuthi uyaphila, ngoba lo esihamba naye masingena emlilweni singena kanye naye. Uthi ku-Isaya 43, noma ungadabula emanzini amaningi awuyikhukhuleka, ngoba mina Jehova nginawe. Noma ungadabula emlilweni awuyikusha, ngoba mina nginawe. Ake nithi haleluya. Bamthatha bayombeka phezulu entabeni, bamfaka edramini elinemkhonto nezipikili, balivala, balisusa entabeni, balijikijela lahlela phansi esiweni, lahambe lirola. Bathi sure useyimizimit. Nabelivula idrama bamthola uJohn uyaxwayisa, akaphumi nanegazi, ngoba uhamba noJehova Baal Perazim. Leli gama ethi Baal Perazim lisho uNkulunkulu ongavinjelwa, ofohlayo. Malibonke igama lenkosi. Akavinjelwa lesihamba naye, noma ungavala yonke iminyango. Wangena uBelshazar evalile, ephuza ngezitsha zikaJehova, kwabonakala isandla sibhala sithi mene mene tekelu ufasini. Akavanjelwa. Aka wangena olwandle olubomvu, wangena eJordani, wangena iJeriko ivale ngeindonga. Baal Perazim angeke avinjwe nale AIDS yakho, uzongena phakathi. Nabemkhipha nomthothi uyaphila, bathi no, inenkani le ndoda. John uyamphika lo Jesu wakhe, ufuna ukumphika, wathi no, uyinkosi. Bathatha ummese belikhipha ihlo one by one, usaqhubeka bathi athi uyinkosi. Mes ningabesabi ababulala umphefumulo, ababulala umzimba, kodwa mesabeni yena onamandla obulala umzimba nomphefumulo. Bayekeni laba abahlukumeza inyama kodwa bengeke bakwazi ukubulala umphefumulo. History repeats itself. Angiphinde, history repeats itself. Usho ukuthini NJ? Asiyi kwi-tribulation, kodwa khona abanye bethu abasazobhekana ne-persecution. Kanjani bazoshumela endaweni lapho ivangeli lingeni? Bawushumela emasulumaneni, abastone ngamatshe, ababulali, bafela ukuthi bashumayela iqiniso. Uma ningenawo umoya ingcwele angeke nikwazi ukumelana ne-persecution. Uma ningabhabhathiswanga nagcwaliswa ngomoya ingcwele ngeke nikwazi ukubhekana nosathane walesi sikhathi. Siyamdinga umoya ingcwele ukuba azobamba impilo zethu. Siyamdinga umoya ingcwele ukuba azothi immense our lives. Bamkhipha, balikhipha nelesibili, base bemthatha bayomjikijela. Wayethwala ngesikhumba uJohn. Yena kubo bonke abapostoli uyena wokugcina. Noma uJesu ebethelwa, uJohn wayekhona lapha. Uyena futhi wayehlala esifubeni sikaJesu. Uyena wayethandwa kakhulu nguJesu. Uyena futhi omdala kunabo bonke owafa kugcina. Wathatha bomlahla esiqhingini sasePatmos engesenamehlo, wathi ngangikumoya ngosuku lwenkosi, ethi ngabona. Ubona ngani Johani? Ngibona ngamehlo haya wenyama, kodwa ngamehlo kamoya lawa asetshenziswa yibandla. Samson babemncede ngenkathi bekhipha amehlo, ngoba lithi iBhayibheli uma ihlo lakho likukhubekisa kungcono ungene ezulwini usunehlo elilodwa kunokuyongena esihogweni unamehlo amabili. Khipha nawe inyama, shiya kamoya. Lithi iBhayibheli wakhuluma nomfana wathi ngibeke ngasensikeni, sebemgunde 7 locks. Asingene la straight ngenxa yesikhathi, Sunday. Bamgunda 7 locks. Umoya ongcwele wakhuluma nami last year, wathi speak to my church, lamagoda awu-7 iwona alahlekile ebandleni. The first lock uSathana akangalifuni, akalimazile ebandleni. Noma lingakhonza ibandla, kodwa lisekho leli. The first lock, igoda lokuqala elasuswa. It's a lock of signs and wonders, healings and miracles. No signs, no wonders in the nowadays church. Bayaqhubeka bayakhonza, kodwa ubukho bukaThixo. Uthi uJesu, unless you people see signs and wonders, you shall be no means believe. You must see signs and wonders. You must see miracles. Samson, esenenwele, he performed miracles. Mangaka amabandla lesabuso akhonza right, kodwa abantu bangena begula, baphuma begula. Kwenze njani? Igoda lokuqala uSathane alisusile. Elama, what is a miracle? It's a supernatural power that intervenes and violates the laws of nature. Uma ngibeka isandla losisi ephile ekhandeni, akuyona miracle, healing. Uma ngibeka isandla engakwazi ukubona, ezelwe impumputhe, ngimbeka izandla ngithi amehlo lawa awenyama avalekile, kodwa manje ngithi egameni likaJesu mawavuleke. Odokotela bethi ngeke aphile, une-glaucoma, ngeke abone. Kuguquke kwenzeke amehlo abone, ngoba sine power of creation. That is a miracle. Uma ngithandazela umuntu abathi odokotela ayilapheki lento, ingculazi, i-AIDS, leli gama lithi AIDS lisho ukuthi acquired immune deficiency syndrome. Wrong, wrong. Leli gama lithi AIDS lisho ukuthi after intercourse death strikes. After intercourse death strikes. Emveni kokulalana ukufa kuyashaya. Samba, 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 samba. Uma ngibeka umuntu isandla onge one AIDS, isimdlavazile, imqedile, odokotela bethi akalindele usuku lokufa, ngifike ngithi okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Ngimbeka isandla, uNkulunkulu abuyisa amasosha omzimba akade sefile, athi masosha omzimba fire, kubuyela impilo, kubuyela ama-muscle, kubuyela igazi emzimbeni, aphi incibiliki AIDS. Njengalo mama engimthandazele la, umakoti lo shadile, that's a miracle. Ngebhadi siphila ne-generation kaGideon, siphila nabazalwane. Uthi uGideon, where are the miracles which our forefathers told us about? Ziphi le imangaliso? Siphila nabazalwane behistory, siphila nabazalwane bathi ngesikhathi songidi, ngesikhathi sobhengu kwakwenzeka ukuthi stop. Kwakuyisikhathi sabo, sekuyisikhathi sethu. The same God oyehamba nobhengu is the same God ohamba nathi. Indaba yonekele kithi, sikundiwe amagoda. Asithandaze, moya oyingcwele, phinda ukhulise inwele, kubuyela amagoda ekhanda lebandla, kubuyela igoda lama miracles. Athi uJesu kuMark, these signs shall follow them. That is why ngokungabikho kwama-miracles abantu bagijimela universal, bagijimela kwamanconde nakwalehanyana, bayothatha izinto ey'thwalelwe. Lento ngishumayelo ibiza ukuthi ngibe nesibindi. That's why uNkulunkulu angivayise emaphoyiseni nesibindi njengomthakathi. I'm sorry, ladies and gentlemen, to declare ukuthi ulehanyana noma ephatha iBhayibheli, kodwa akashumeli the same Jesus. I'm sorry ladies and gentlemen to declare ukuthi universal njengoba igama kaJesu ibiza the stone Jesus esomkhathini ababiza uJesu Kristu. That is why mawuthandazela umuntu uthi ngiyakuthandazela ngegama likaJesu, ungagcini lapho, Kristu ubusaqhubeka waseNazaretha. Baningi oJesu abakhishiwe kanti ama fake Jesus. Abazalwane ngababona bephuma ko-Assemblies, Faith Mission, Gospel, beyojoyina i-Universal belandela izimangaliso, kanti iBhayibheli lithe abakholwa egameni kaJesu lezi zimangaliso, lezi zibonakaliso ziyakubalandela. Athi uDavid, "Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life." Ama miracles is our daily food, kufanele silandele. Iphe yakhe induku, mfundisi. Ngiyakubona unebandla, but where are the miracles? Uthi uIsaac, "Baba, nazi inkuni, nanku umlilo, iphi imvana?" Kwabanye amabandla zikhona izinkuni, the word, kodwa inkinga kwabanye amabandla ikhona nemvana, khona noJesu, kodwa bamshumela ngengqondo, umlilo awukho. That is why mawudla kakhulu izwi engekho umoya oyingcwele, uzoba uJehova Witness, uphathe incwadi zithi phaphama. That is why mawuhamba nomlilo kakhulu lingekho izwi, uzoba isayoni. Nasi inkuni. Mabandla amaningi analizwi alitadishile, abuye college, bayifundile itheology, kodwa umlilo bakhuluma ingqondo. That is why makwehla umoya ingcwele ngosuku lwePentecost, indawo yokuqala kaqala kuyo isengqondweni, ngoba i-stronghold of the devil. Inkinga yethu, sinalizwi kodwa umlilo kuyabanda. Hambela amabandla, kuyabanda. Hambela ama indoda enkulu okuthiwa uJob Chiliza, the founder of the African Gospel, ngelinye ilanga izila ukudla 40 days, ya dry fast. My God, ngiyawathanda lamadoda. Ithe isiyomile, ngaziwa kusuku likabani, ka 30 or 31, isiyome kakhulu, yehla entabeni, yehla entabeni igaqa ngamadola, ayisenamanzi, ayisenamandla. Ma iyophuza amanzi, yathi ithi iyophuza amanzi kanti izohlangana nenyoka. Kuthi umzimba wawungaka, yeza inyoka ngqo to this man. Yakhumbula indoda ukuthi angihambi ngedwa ngoba nginokuyofasta entabeni. Athi ngikhulume, akufuneki uye noma kanjani. You must pray about it before uyohlala entabeni. Uqala uyokhuleka ukuthi, "Baba, gudluza inyoka, gudluza zonke izilwane." The following day busuyoqala, ngoba nakhona entabeni kunemimoya yakhona. Siyami ingashayanga nangenduku, thi ingaka umzimba wayo, izoyibamba ithi ngegama likaJesu. Kwasho ukuthi indoda yomlilo. Sikhathele ukuhamba namadoda abandayo, sikhathele ukuhamba nabesifazane ababandayo, sikhathele ukuhlala emabandleni ayimochwari, emabandleni okubandayo, awuyizwi presence of God. Bangena begula, baphume begula, ngoba that first lock of miracle signs and wonders has been shaven. Uthi omunye umshumayeli, noma ungakhuluma 1000 words kodwa bese kuqhamuka one miracle, iblocka 1000 sermons eyikhona khona. Abashumayela abanama sermons are powerful minus the manifestation. Angithi ibandla lanamhlanje selingama scribes. Lapha eBhayibhelini kwakukhona ama scribes nama Pharisees nama Sadducees, be against the prophets. Ibandla liphenduke bonke abazalwane nakushunyayela bayabhala, but there are no fruits. Bayabhala, it's good. Bangababhali abe-knowledge, abe-information, no demonstration. Mina ngatshela uNkulunkulu ngathi uNkulunkulu uma uzongikhipha emaphoyiseni ungazuhamba nami. Nganginemvuselo ngo-94 oLundi. Ngathi uNkulunkulu ngicela ukukulinga njengoGideon. Kungemnandi. Ngicela ukuthi uma ufuna ngishiye emaphoyiseni. Nampo osisi nganginenkonzo yomlilo babe ne-AIDS onesi abawuthi omunye usebenza enkonjeni. Ngathi ke it's for my first time ngiyakuchallenge. Uthi uGideon mabome uboya kube manzi umhlabathi. Ngathi uNkulunkulu ngicela ubaphilise labo sisi boba u3 beza kimi ngikhansela bathi sine AIDS. Ngathi ngicela nifike ngolesihlanu sobe sine fire service njengoba next week Saturday mhla ka4 sobe sinenkonzo yomlilo la ngobe nginivalelisa niyobe nibhabhadiswa ngomlilo nangomoya ingcwele niyobona nabantu akade bekhonzakala ehanyana bekhuluma ngezilimi ezintsha. Ngathi uNkulunkulu manje ngiyakuchallenge, amchallenge uNkulunkulu. Wafika kulesihlanu ngadedela umlilo. Mangidedela uthi uthi omunye umshumayeli, put your message into the fire. If you cannot put your message into the fire, put fire into your message. Bazalwane, asingaphiki. Baningi abantu abashumayelayo, baningi abantu abaguda abalazi ivesi, bayahlakaza kodwa awekho amandla. Baningi abantu abakhuluma ngoJesu, abakhuluma ngensindiso, kodwa there are no signs esiconfirmayo ukuthi babizwe uNkulunkulu. Ngamtshela uNkulunkulu ngathi mina mangizohamba nawe elami itende eyami imvuselelo, ngicela ukuthi ngibuyele ugoqa useyili ngibuyele emaphoyiseni. Uma uzohamba nami ungawenza ama miracles. Wafika kulesihlanu ngababeka izandla, umlilo amoya ingcwele wawusha. Baya kodokotela bokwenza i-blood test, HIV negative. Enye intombazane ngabizwa ngiyiphandle the same tent, sengizongena kwaku 7:30, ngizongena ngo-8 etendini, kwathi iyafe bayibeke epulpit iphethwe icancer, sekusela isikhwehlela. Ngathatha imicrophone ngakhuluma lamazwi ngathi, woman, the devil will never kill you in my master's tent. Ngayibeka isandla, ine-cancer, isifa ikwi-terminal stage. Ngikhuluma namhlanje yaphila, ihamba ngeenyawo, ngoba uma singekho ibonakaliso nemangaliso abasoze abantu bawabona amandla kaNkulunkulu wethu. Noma singaba nezindlu ezinkulu, noma singaba nama-auditoriums, kodwa uma umoya oyingcwele engaconfirm with signs and wonders, siyafana noLekhanyana, siyafana noShembe, siyafana noManqonda. There must be a difference. There is a difference between magic and a miracle. There must be a difference. Yabona nje uManqonde ugesi ukubagezisa abantu ngesixhaphaxhapha esincinzayo. Thina sibafaka esixhaphaxhapheni abantu. Sikhuluma izwi. Sithi isiliva negolide asinalo, kodwa sinakho sikupha kona ngegama lika Jesu Kristu seNazaretha. Hamba. Lalelani, umhlaba ngeke siunikeze into esingenayo. Lalelani, lalelani, kuhle sifuna imoto namabhizinisi, kodwa nezwe linakho lokho. Asiqhamuke nento izwe elingena. Abahedeni banama mansions, baneyimoto, nathi sinazo, kodwa umahluko wethu useyinweleni. Umahluko wethu sinento izwe elingenayo. Into eyenza umculo we-Ladysmith Black Mambazo uhluke ube ne-effect, bafike phesheya abanawo ucothoza. Inkinga yethu sihamba siyokopela silingisa ama-Americans into enanayo, kanti ayenza best. Athi ngitshele, hamba uye e-America, balihlakaza izwi. Americans banama-revelations, kodwa wathi umoya ingcwele kimi, ngivusa a generation from the continent of Africa. Ngivusa the Cushites. Leli gama lithi Cushite lisho umuntu omnyama. Uthi ubabhengu nongithi ngeensuku zokugcina ngibona uNkulunkulu ephakamisa iAfrika, eyimisa ngenyawo, eyivusa. Ama-Americans analo izwi, kodwa into esodla ngayo it's signs and wonders. Ama signs and wonders abaliwe eAmerica atholakala kuBenin noma ko Road Pass, kodwa bashumayela izwi for entertainment. Uthi uMoya Ingcwele kimi, my son, ikhona insali engizoyivusa iyothi emazweni aphesheya, lost and found. Angizwa la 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 la, angizwa bazalwane, athi ngiwufake lo moya. Noma singashumela kakhulu, kodwa mengekho ama signs and wonders emvuselelweni, mengekho ama signs and wonders ebandleni,